Hayi, phela inyanga yangena imali. Ah, ngize ngiyayizwa mina phakathi. Awe Razo. Hey, phara. Lona igama lami lelo Razo. Buzini? Razo. Khuluma mfana, nginaso isikhathi samaphara. Ngicela ungizame noma ngo-R2 nje Razo. Ngiyawucela noma uyawufuna? Ngiyawucela Razo. U-R2 uzowenzani u-R2? Ngibona sengiyigwinya nazo ngiyafa indlala. Buka nje unamali. Ufuna ukuthenga amagwinya lapha. Wasikelani isikole? Hawu Razo, kwathiwa ngisolve u-X, ungahluleka ukusolva Razo. So solve u-X, hayi yayikhuluma into enengqondo. Ngokukhuluma ngo-X yazini? Yazithwala. Hawu Razo. Ngiyabonga Razo. Ngokulunga. Ngingavuka ngo-200 madoda hawu. Eyi, kumnandi kuyiphara. Iphala liyaqola ha. Hayi kumnandi kuyiphara shem hayi. Ngiyodakwa-ke manje. Ngifuna la majita lawo. Sho. Ya mfethu ngithi wozani nonke. Mangithi wozani nonke ngithi phathani nongane lapho. Ngino 200. Ngizonithengela 1818. Ngikhuluma ngento yamanje, hayi yakusasa, eyamanje. Ya. Sho ngizobona ngani ke bafethu. We mani nginike iphara. Kodwa ngisheshe ngibafonele lapha. Sho. Bafethu ningasezi. Imali ilahlekile mfethu ningasezi mfethu. Awu mfethu. Awu mfethu. Usekwena, hey. Awu mfethu. Awu mfethu. Kanti njani eThekwini? Iqiniso alikho emhlabeni.